Bathi waqoma ematheksini. Uba Uma. awu udlala ngoma naye kodwa Uyazi ukuthi ngane nami uyangithuka. Uyazi ukuthi ngithuka wena. Uyangithuka musho nje ngathi mawukhaqoma. Hawu bo. Mana-ke kuthiwa usaza nalo daba kuthiwa uma waqoma ematekisini. Uhlangana kanjani akushona ababa bakho lana? Nina bakashona kamenzi aphuze umlaza ngameva nina bendlondle noPhaphe Khandi enhlano sezantsi kuyifunda zonke khona eNingizimu Afrika siyabingelela lena-ke iBlack Life TV. Igama lami King Sichaka ngolapha kaLuqa ngami ngedwa-ke khona iNdlovukazi mama ekhaya sawubona. Yebo sawubona njani? Niyaphila mlami? Ngiyaphila nami. Ngane yakwethu. Angikho right. Anyways ngibingelele umbukelo weBlack Life TV isiqopho sethu sithi iso ngeso. Myself uMlangeni Magasela njengoba sechazile kuKing uhamba nami iNdlovukazi ekhaya. Kodwa into esoyenza la azile kuzokwakha umndeni. Sizozama ukusiza abantu okubalekile thina sikuhlanganile sobo2 ngoba manje yabo abantu basemtuba sengibabuka ngelinye ihlo asikho kodwa lapho sawubona mama njani Sanibona. Yebo Njani uma? Ngiyaphila mina ngoba velile Dladla eNdwedwe. Okay. Sikhokha umoya-ke ma. Sikhokha umoya. Sehlisa umoya nje singajahi. sesikuzwile ukuthi umadlala umadlala uconnecta nomgabade wehlanga. Usengani mala? Fisa sikusize ngani ma? Ngize ngokuzobika indaba yengane engayizalela emshadweni. Okay. Yebo. Shuthi lengane ngayizala kahle ubaba wayo esebenza ematekisini. Okay. Ngayizala ngazama ukuyikhulisa lengane ngayikhulisa manje ayingihloniphi. Ayikuzo. Hayi ngazi ukuthi ngisivalo saliphi ibhodwe. Yebo. Ngizoyibika ke le ndaba ukuthi ningisize ukuthi nginikhulume nayo. Ngizoyibika lengane engixakile. Mhlawumbe ma ukuhlukumeza izini into mhlawumbe ongayibalula azenzayo umntwana ekhaya obonayo ukuthi ayingeke lokhu ngathi sekungaphezulu kwamandla. Umntwana mangikhuluma naye ngizama ukumbonisa njengengane ukuthi usemncane yena. Ngoba usemncane ngiyamkhulisa uthe ukukhula baqala nje aphuma esandleni. Usenza izinto ezingasile manje ngizibona manje ngizama ukuthi ngimbuyise ebanganini bakhe abenza okubi. Ufana ngitshela ukuthanda kwakhe. Mhlawumbe yini nje ephathekayo mhlawumbe mangasubuze mina mhlawumbe ukuthi ingane engibona ngathi iphuma esandleni ingane enjani mhlawumbe ngenze nje isibonelo kumina ngaye ingane engithi la ekhaya ngo9 akuphuma umuntu ibuye ekseni kodwa wena still ingabi khona so ngifuna into kanjalo mhlawumbe ungayihlanganisela mhlawumbe ngithi la ekhaya siyakholwa sonke ingane ifike neyiwasho kunjalo ya umntwana wami yena uphumile esandleni ngoba ngumzali wakhe ngimkhulisa ngedwa babakhe engekho so ngizama ukuthi ngimqoqe ngimbuyisele akhule njengane ntombazane ngimsusa ebanganini ababi ngimbuyisela ekhaya ukuthi akwazi angimamele akhule njengamantombazane onke amanye ngoba kuphela kwakhe ngiyamthanda intandakazi yami umntwana wami ogcina futhi oqala babakhe akekho ngisikhulisela ngedwa manje mengithi ngiyamtshela ukuthi yena akayeke ukuthi abe nabangane abangalungile hamba endleleni ufana ngitshela ukuthi mina ngeke ngimtshele lutho mina ngoba mina angimnakile. Nihlala noba u2? Sihlala so2 endlini. Ubaba wakhe yena washona kanjani? Awu ubaba wakhe washuthi kade esebenza ematekisini. So ematekisini basebenza ematekisini badubulana khona ematekisini ngendaba ngixabana yemzila. Lento yasematekisini yokubulalana shame. Yeah. Mhlawumbe umntwana meneminyaka mingaki ngaleso sikhathi ifusa akhumbula kahle. Wenabo 7 years. Isamncane. Ingakaboni. Phela cha kuyayenza nayo ama-anger issues leyanto la uyaba ne-anger uma ukuthi khona ifigo shoda ngayo and ikakhulukazi uma uzowazi ukuthi ayikho emhlabeni because uyucabanga ukuthi kube khona ngabe izinto e-right kanti noma ngabe ikhona mengingafani ngithi ke I think sikanjalo nje njengasabantu yebo kunjalo abanabazali uvela athi ukuba ugogo usakhona ufuna into azoyisebenzisa ukuthi avikele ukuthi yini emenza ukuthi abe ne-void ethize angazenzi kahle ehlukumezayo engagcina kwesikhathi nitshela ukuthi uyathakatha kanti mhlawumbe ukoseshintshe usikombile eliseni ngamakholo so ngibona esebenzisa imithi egcekeni yebo kuba njalo impela lento yalo mntwana njengoba seqhubeka isikhathi eside kangaka usewakhuluma nomakhelwane nabanye abantu abadala nje lukhona usizolithola noma nabayahlule abantu abadala ngiyakhuluma nabo
ngizama nokuxhumana nabantu bako-anti bakhe ukuthi bakhulume naye umntwana ngoba singahluleka manje yena njengoma wakhe mina. Ngicela ukuthi-ke baqinise isandla kuyena ngoba ngiyamshaya. Ngiyazama ukuthi ngimqondise umntwana ukuthi abuyele endleleni yakhona abe umntwana okhulayo yize babakhe engekho ngoba iy'ngane vese ezikhula ngaphandle kwabobaba ziba nekhanda liqinile ayizwa ayilawuleki. So manje naye ngibona ngathi uthathe lo mqondo lo ukuthi abangani bakhe esikoleni futhi abafunda nabo ngiba sithe ukukhula manje abamfaka endleleni eqondisha bamfaka endaweni engekho right. Bamtshela ukuthi ubaba kwashonaphi afike abuze memtshela ubaba kwashona. Ukuthi washona ngayikho indlela kodwa nje yazi ukuthi ubaba washona ematekisini kwaphela. Yaziwa ke impilo yasematekisini sichaza. Vele ihlezi injalo. Kodwa ngicela singasimosha isikhathi brawami. Azama ukumthola umntwana sizwe kuyena ukuthi mhlawumbe yini emenza ukuthi abe ne-behavior nje kuma wakhe angalaleli futhi. Uthe umuntu wesifazane intombazane noma intombazane kuphela kwayo uqala ukugcina ikhwenye. Hey indaba wena waba nengane eyodwa kodwa-ke ngiyakujaja Jomi. Hey ngeke ubaba wakhe manje njengoba apha endala ematekisini bebuya angabuyi ekhaya umama nje uhlala ekhaya ongasebenzi abangibheke yena. Ngizikhulisela naye umntanami nje lo engamzalayo. Yeah. Ngiyadlala ngikujaji sayifanele. Kulungileke asenzeni kanje luqa. Yamfowethu. Asameni somlando mntwana. Kulungile. Sami sobheka ukuthi samthola umntwana sizwe ukuthi uhlangothi lakhe lithini. Asami. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kokulapha. Bathi uFebruary inyanga yothando. Nathi ngoba sithanda wena sikwenzele lamakhombo. Ikhombo yomama inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi, nenhlanhla nogazi, inamathela, nepin code, ikhuphula istofu isibeke kusikisi. Kunekhombo yobaba inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi, nenhlanhla nogazi. Umvusankunzi iyaqina idonkepiri, uqina umthethe endlini. Ukuze ufake i-order sibhalele WhatsApp ku-076 349 6631 noma usebenzise inombolo ethi 062 219 7748 noma uzizele mathupha kwifamasi yethu ekushop number 87 kuQueen Street eThekwini. Khumbula ikhombo ngayinye ingu-600 uthenga okukodwa uthola ku-5 mahala. Especially sizoba khona ukusuka ngomhla ka-1 February kuya kumhla ka-28 February. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kokulapha. Uhlangene ongoti nezinjulabuchopho kwezokulapha ngesintu ukuze silaphe wena. Welcome back imbukeli we-Black Life TV kwisiqephu sethu esithi Isongeso with myself uMlangeni uMagasela. Angihambi ngedwa-ke ngihamba nomunyeni wami. Igama lami uKingSichaka ngolapha kaluqangaza ukuthi siyathobeka siyathokoza kakhulu ukuthi lo niqhubeke njalo losithanda losilandela kodwa kubaluleke kakhulu ukuthi kube khona umuntu ozosizakala kuyona yonke into esiyikhulumayo. Ngiyazi-ke ngesikhathi sihamba uma bekade ekhuluma vese udaba lakho ukuthi kukhona ingane ayizalayo kodwa engamphethe kahle. Engathi usesinaye-ke endlini zokusakaza. Sawubona sisi. Yebo njani? Sikhona njani? Sikhona. Ubani igama lakho? U-Asanda. Asanda. Yebo. Uyamazi uma vele? Yebo ngiyamazi. Uma wakho? Yebo uma wami. Okay. Ma, nangu Asa. Mhlawumbe singasho ukuthi yini le ufuna ukisho kuye kuphethe kahle. Mntanami ngibhalele ohlelweni la ngoba uyangixaka uyasuka ungaphezulu kwamandla ami. Ngiyazama ukukulawula awuzwa. Kanti wena ufuna uba ingane enjani ukuphela kwakho nje ingane. Angizwa yini le engiyenzile. Uyangihlupha nje. Yenza ukuthi uzubhalela ohlelweni. Ngithi ngibhalele ohlelweni. Uzoyikhuluma. Ngiyakhuluma nawe endlini. Awufuni ukuzwa ngisho esikoleni ngiyakutshela ukuba ngesikhathi okuyisona sona. Awufuni ukuzwa kanti manje sengithi angibhalele ohlelweni ngoba manje into eziningi ozenzayo ziningi into ozenzayo manje ezingiqhaqana ukuthi zingaphathi kahle emoyeni. That's why ngithi angizobika ngoba ngiyakubikela kodwa wena ufuna ukuzwa endlini. Mangithi ngiyakubikela vana uphendule ngokuthanda kwakho. Hayi mina ngikwazi-ke lo. Ngeke uthi awukwazi okwenzayo okungihlupha emoyeni njengomzali wakho. Ngumzali wakho mntanami. Akekho omunye umzali wakho ufuna umlalela ngaphandle kwami. Angithi kumanje bengikhuluma ngilwa nawe ngithi musu ukujwayela futhi kakhulu le uya ko-anti bakho. Yini wena ekuhluphayo uma ukuthi mina ngiya ko-anti? Angithi manje khona ezishintshayo ezikhona. Khona into aziyikho into engifihlayo. Khona into engizibona uzenzayo engasiyo mntanami esenza ukuthi ngibone ukuthi ukhona okwenzakalayo.
Oh, mawucabanga ukuthi meka anti khona into abuye Bamfunza. bamfunza o-anti bakhe odade bawamkhwenyana wabo. Yes. Minzwana memunjani ubudlelwane nawe nama-in-laws? Mina nabo kade nje sinakho kungatheni ngoba azange bangithanda bona kodwa ngoba besihleli ndawonye sesingaze ngagcina ngakhumuzi ngaphuma naye umntwana ngoba ngingahleli kahle sekuhambe umnyeni wami. So-ke manje ungahlali kahle nabo ngoba sekuhamba umnyeni wakho. phela bese sekushintsha impilo ngoba phela umnyeni wami akasekho angisenamali. Namatekisi kade khona babakho sengadayisi angisenamali. Seyishintshile impilo ekhaya sesahlupheka manje lekhaya babili. Vele abantu bayakulahla musu-right, Yebo, uma sebebona mntanami. bheda, bathanda meku-right. Ngihlezi mina konke engikwenzayo ngizamela wena ukuthi ube secure right, njengoma yeah. wakho. Manje angisazi uma sekwenza ngale ndlela kwenzeka ngayo. Ngeze njani mntanami? Okay. Yeah, mhlambe ma enye into sesimakhala ngayo uthi wena usulokusebenzisa amakhambi nje ekhaya. Yebo. Dede. Enye into angayi-understand ngawe ndakazi ukuthi bethu uyifundaphi ngoba akuyona into yasekhaya la nihlala khona babi. Ikhona lento kanjani? Hayi ayikho into ekanjalo angiyazi lento akhuluma ngayo. Awunayo imithi wena, awukazi usebenzisa umuthi? Angiyazi ngisebenzise imithi. Iwasho? Hayi angisebenzisi lutho. Ngiyaphika lapho. Ngiyaphika ngile endlini yakho esikoleni. Ukhohliwe Because imisebenzi yakho oyenzayo yenza ukuthi ngikulandele manje bengakunakile kodwa mase ngiyakulandela ngoba ngiyabona khona ezinye usuzenza lekhaya engasazitholi kahle njengana lekhaya nawe ungitshela ezinye izinto njengoba sengizama ukuthi khuluma yini zakhe izinto. phela mina ngimdela ngumzali wakho mina usemncane wena ngithi ngisakukhulisa Khona izinto vele ofuna uyikhuluma. khona into engingitshele zona Izinto engime Why kukhona izinto ongeke ungitshene zona. because wena umncane uyingane Sengikhulile manje nami ngina 20 ngibele izinto uzikhuluma. mntanami khona isikhathi ngizokutshela ngaso mina ngiyazi ukuthi ngibekeleni inini Kuyobe sekunjani? ngiba sengitshela kulo sikhathi leso ngoba manje iyazi ukuthi ubaba kwashona ngendlela ashona Cha ngayo ngimdala nami manje ngifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani. ngizokutshela mntanami cela ungilinde kancane kodwa kwa manje ngingathela ngendlela uthatha ngayo ngoba mina nginenkinga manje yakho njengomzali wakho angijabulile mina Nami ekhaya nginenkinga ungazi ukuthi ubaba wahamba kanjani. Wena wadutshulwa unenkinga nje ukungazi ukuthi awumkholwa umama ethi yena amadutshulu bakho. Angimkhola. Why? Hawu bathini anti bathi benze njani warikhula esibhedlela? Bathi waqoma ematheksini Uba uma awu udlala ngoma naye kodwa uyazi ukuthi nganami uyangithuka uyazi ukuthi angithuka wena uyangithuka musho nje ngathi mawukho yaqoma hawu bo Mana-ke kuthiwa usazana lo daba kuthiwa uma waqoma ematekisini. Uhlangana kanjani akushona kababa wakho lana? kwasuka impi phela uyindoda yakhe yambulala. Iyabulala baba wakho. Yebo. Ishande likama. Hayibo. Uyazi futhi naye. mntanami ayikho leyo nto yabona-ke ngakho-ke ayikho lokho leyo mntanami wena. hayi angikaze ngishithe Hayibo. angikaze ngishithe mina Uyazi. Mina ngishithe Uyayikholwa wena leyo nto. Mina ngiyakholwa uyazi. Ukholwa njani into ungekho? esemncane Ngizwile phela ngo-aunty. Lokho kusho anti ubona sekukona kuyiqiniso kwama wakuzala. Ngeke avele aqamba amanga. So wena mawuka-anti baxoxela ukuthi uma wakho kufihlela ukuthi ubaba wakho wangempela wabulawa ishande lakhe. Yebo. Kodwa uma wahlala etshatsha izinto zamateksi. Yebo yena usho kanjani. So lento i-create inzondo kuwe against uma. Yebo. That is why Yenza ukuthi ngingamthembi. Imithi ngisuke ngenzela mengesikoleni nje nami ngibe right. Hayi wena ufunda phi leyo zwile ufundiswa ba mntanami ufundiswa ba Kanikwe yibona phela o-aunty ukuthi nami ngibe kahle. wangikhombisa nomzali wakho Cha ngoba nawe unemfihlo zakho. hayi mntanami Yo. angiyivumi lonto oyenzile ngale ndlela ukuthi Ngoba- wena sisi into oyitshela o-anti usuyikholwe ngale ndlela ukuthi noma bengathi thatha nawo shevu udlise uma wakho ngawuthatha. Ngeke ngimdlisi kodwa nawe uyafana nomuntu ukuthi naye uwafaka ushevu kubaba. mntanami ngisavuma ukuthi ngaqoma yezwa Ngiyamuzwa mntanami ngaqoma sekushonile ubaba wakho Waqoma ngizama seshonile? ngasekho ngoba ngifuna ukuthi khona ngizokhulisa yena ngemali ngizothola esokeni phela ngoba emateksi angisenayo Hawu ingane ngosebenza. ngizokushiya nobani mntanami wena ekhaya wedwa Mana woma Emzini wami. asingaphicaphicani. Hawu Yes. Ma iqiniso le ukuthi wena waqoma indoda yebo iyalwa nobaba walo yambulala. ayimbulalanga baxabana kodwa imbulalanga futhi ayimthemisanga umbulala Kwenzakalani? Awusitshele kwenzakalani?
kahle kahle ubaba wengane yami umshado wami inkinga kwaba la ukuthi bebesebenza emgaqeli kuzeni ematekisini kuyaziwa ukuthi inkinga ematekisini kusuke kuba ngumzili baxabana babekelana amagaraji nje kodwa akambula la Sithandwa sami asale sesilikhuluma iqiniso khona into engekho right ayicophozi nje lento ayi ngizwa mina ngizwa kangempela futhi nesithunywa futhi asizwa ke ehe ngikuzwa bandla ngiyacela usitshele nje ukuthi lokho kushiwo umntwana kuyiqiniso yini kungenzeka ukuthi wena mama uthi uyayigangela uphinge khona ubaba wabanjwa kwaba nakhona into eyenzakalayo ngifuna ukwazi ngisho ukuthi kuyikona ya ngabanja kanti mama cala ngilifuma ngani yami shuthi lokho kushiwo umntwana kuyiqiniso kodwa ukuthi angizondele lokho kurongo ngoba ngangizamela yena kuyiqiniso Okay. usizo Uma uyavuma ukuthi lento othi uyayazi iqiniso. ngimtshenile ukuthi uyazi. So wena o-anti bakho bakutshela lento ebilokhu iphila nawe inzondo against uma Yebo makunjani. iyona into enza ukuthi umhluke. Yebo iyona. Ngoba naye akanalo iqiniso. Nenze njani izinto uma sezenje emagasa? inzima le ngoba ikabili okokuqala angiboni ukuthi uma wayenayo i-right ukuthi atshele ingane yakhe as a parent ukuthi ngenza into ukuthi kwagcina kwenzeka ukuthi engifisa ukwazi lo muntu owadlulisa ubaba emhlabeni waboshwa noma usangaphandle usaboshiwe namanje akakaphumi ngcono yayizwa lento engichazayo luqafethu ukuthi kunzima nje ukutshela ingane yakhe ihlazo owalenza futhi lathatha nomphefumulo ukuthi umphefumulo ubaba walowo mntwana vele mekunormal ukuthi angathula nalento because inzima kakhulu nje asibeke nje kwi-reality wonke umuntu noma ngabe kuthiwa uyalifuna iqiniso isikhathi ezinye into siyibuka zilulo mengekho kuthini but awuyithatha uyibeke ecathulweni zakho kuronke but kuyadinga ukuthi uthole ocwepheshe kube nendlela yokuthi uyisho emkumntwaneni more especially mesele bekubuza and two umntwana meseyitholile leyo closure ukuthi uma kwenzeka kanje ukuze ubaba asweleke yini umntwana azoyithola emva kwalokho Uzomlekelela. Uzosurvive kanjani kuzodila kanjani leyo nto yena mhlawumbe ufuna iclosure ukuthi umama engasho ukuthi kwenzeka lokho abakushiyo anti bakho so istep esilandelayo kumntwana esomenza ukuthi abe right isiphi Ukuthi le mangiyibuka nje ngokwami o-anti balomntwana bamsebenzisile enzondweni yabo yobona abanayo ngosqueeze oma wakhe base basebenzisa yena ngoba useduze ukuthi amhlukumeza kancane mhlawumbe ethi agcine seze washona ngoba befuna ukuphila into ngama ayikho right it's all usetshenzisiwe sisi beku right ukuthi bakutshela kuphela ukuthi kwanze futhi I don't think beku right bakutshela bafuna bakulinda uzube ready for lento ukuthi uyazi understand yenza kanjani uyibuzele wena kuma kahle because lento ukuthi umuntu usebenzisa ukuthi nawe uyafunda esikoleni I don't think ayikho leyo and also nawe usakhula baby girl usazowenza amaphutha akho amanye uzongafisa ukuthi abantu bawazi uzobe ungekho proud of so kungcono ukuthi uyazi usukhulile ubone ukuthi eish ngizwe kuthiwa mama intombazane nomama abahlezi bezwana so I think uma kwakuzofika isikhathi sokuthi akutshele lento uma usumature enough to understand ukuthi hey ngabhedi iregretsana mhlawumbe impilo yakhe yonke yayizwa leyo nto ngoba ke babukeli bethu manifuna understand kahle impilo fanele understand ukuthi ikhana ney'nkinga zakhona kunabantu abasebenzisa abanye ukuze balwe izinto zabo before ulwe phela lo muntu okutshela leyo nto ukuthi ukutshela nganhloso so that uzokwazi ukuthi lento oyilwayo uyilwa ngawe noma uyilwa on behalf of someone noma uyilwa njengosisi uyilwa on behalf of auntie akalekisile emakhaya banankinga yena unenkinga ekhaya akakhona uhlala nomuntu omzala yini sibelethweni uselitholile iqiniso uzizwa kanjani sithandwa sami manje Angizizwa kahle. Ngizwa ubuhlungu. Isikhathi eside kangaka. Angeke ngimxolele manje vele. Ikhona into othi uma uyibuka ekhaya okuthiwa yayingcono kusekhona ubaba uyibona sishintshile manje bengasekho ekwenza ube nokucasa kwamanga manje. Esakhona ubaba wayenza yonke into phela. Sekuhlwembu manje. Yebo. Mhlawumbe nalokho ufuna sekubhekisisa. ngicabanga ukuthi lo daba labadinga ocwepheshe
because mina kuzoba angeke kube fair ngoba ngiyifundelanga leya nto ukuthi nga-advise umntwana ukuthi enze kanjani emva kokuthi esethola i-closure. And njengamanje into engiyibonayo umntwana unayo i-anger yokuthi sonke lesikhathi leli qiniso akade le nto ade nayo iyiqiniso and imenza ukuthi amzonde umzali for not telling the truth. But nami usulibuka leli qiniso kuleli qiniso ongakwazi ukuthi ube proud of ushare nomuntu. And namanje ukuthi kwenzeke nje kanje, so unfortunately we had to do it because ngifuna usizo ukuthi simsize ngomntwana. Yebo. Kodwa ngiyavumelana noKing ma umntwana usetshenziswa abanye abantu sibafake inzondo ngawe ngenxa ukuthi bafuna ukuthi bapheye isibongo sokuthi kwenzakalani kumfowabo. Yebo ngiyabona. Nakhona lokho kunormal kubona o-aunt ukuthi uba nenhliziyo embi ukuthi khona into enzakalile futhi komunye wenu and noma khona ijustice ukuthi kwenzakalani kodwa egcineni akushintsha ukuthi kwagcina kudlula umuntu emhlabeni. Kunjalo. Umphefumulo awureplace-eki. I'm sure nawe ukuthi wadlula ey'ntweni ey'ningi, raising a child wedwa, izinto ayisekho right ngenxa yokuthi akuhlalekanga kahle ngentombi. Yebo, hayi ngahluleka impela kodwa ngangizamela yena umntwana kakhulu. Yebo. Phela ungamzameli ngoba wangithi wachithe khona ubaba. Yebo. Shuthi wayenayo umuntu omenzelayo. Yebo. Ukuzamela umuntu ukuzamela ngoba engasekho lo watshela. Asihambeni njengoba seshilo uMlangeni okuningi sekukhulunywa abantu abaqondene nakho okuyibona siyasibacela ukuthi basize abantu besukelela kwizimo ey'fana ikakhulukazi usisi ngoba njengoba nimbona nje ayikho into ehlekisayo kuyo ngani ukuthi nisale kahle Mlangeni. Njengoba esho nje ubaba Luqa bafethu asihambeni ngicabanga ukuthi akukho okunye sangakusho ngaphandle ukuthi udaba sidlulisele kwabaziyo nabalifundele bekwazi ukuthi babakhalimise ngendlela e-right. Thina sobawu-2 owethu umsebenzi ugcina la. Cela siphinde sibonane ningayi kubuka iBlack Life TV. Niqhubeke nibuke wonke ama-episode ni-like and share and subscribe. Sesembe. Bye. It's the Black Life TV.